Umyeni womunye weyisulu uMakoena leshabane ungomunye wabasolwa abahlanu abavele enkantolo namhlanje. Kusolwa ukuthi uThabo leshabane waqasha inkabi ukuba zibulale umkakhe kanye nozakwabo kwezamabhizinisi kanye nokuthi uLeshabane wazama ukuyibulala ngokuphuza ushevu ngemva kokuthola ukuthi igama lakhe alikho encwadini yefa yomkakhe. Ngaphandle kwenkantolo, iqulu labesifazane kanye nabesilisa abalwela amalungelo abesifazane bathe bafuna abasolwa bangalinge banikezwe ibheyili. That no bail should be granted to the 5 men that have killed those 2 ladies. Iphathimandla zomasipala wasepolokwane seziyibophezele ekutheni zizolwa nobugebengu. If there's one commitment we must live with today, is that ourselves and those who couldn't come today, instead of us having festive light celebration, let us have claiming back the streets belonging to Polokwane, to the women. We need to change how government functions if government is to retain the citizens that it leads. Ishoshovu zezobulili zifunge zagomela ukuthi zizobamba umbhikisho njalo nje uma abasolwa bevela enkantolo. Bonke abasolwa abahlanu bazogcinwa esitokisini baze bavele futhi ngolwesibili oluzayo.